Yena bakadlothovu akabhekeki ufana nemisebe yelanga. Ohlelweni lwanamhlanje sikwethulela inkulumo yesilo esiyethule esithangamini sabezindaba. Ethule inkulumo yakhe ongangezwe lakhe uqale kanje. Abantwana basendlunkulu, indlunkulu yonke, umntwana kwaphinda ngene, ongundunankulu kaZulu, umnumzana uZikalala, ongundunankulu wesifundazwe. I-executive yamakhosi eyi-Royal Council eyakhiwe ngamakhosi akulesi sifundazwe. Ingonyama Trust Board, osomabhizinisi kuyo yonke imikhakha. Abaphathi bezwi likaNkulunkulu emabandleni ehlukeneyo. Amabutho esilisa nawesifazane, abasha nabancane, Zulu, ondlela zimhlophe. Ngiyanibingelela kulolu suku oluyingqophamlando esizweni samaZulu kusukela ngo-1838. Usuku lwanamuhla lumqoka kithi njengoZulu. Ngalolu suku izinsizwa zikaZulu zaphuma ziyovikela inhlabathi kubantu abafika kubo njengezihambi. Uma laba bantu befika uZulu wabaphatha njengazo zonke izihambi, baphiwa konke okwamukelwa ngakho izihambi kuleli likaMthaniya. Kwaba yishwa ukuthi umlungisi wazithela isisila ngokwenze njalo. Lempi namhla esiyaziwa ngokuthi ngeyaseNcome yaguqula umlando kanjalo nobudlelwano phakathi kukaZulu nezihambi lezi, kanjalo phakathi kwezizwe zabohlanga kulelizwe nesizwe samaBhunu nabelungu jikelele. Kwathatha iminyaka engaphezu kwama400 ukuba lo mlando obuhlungu nhlangothi zombili uguquke. Ngithi umlando waba buhlungu kuzinhlangothi zombili ngoba imithetho yobandlululo kanye nokulwa kwahlukumeza abacindezelwa nabacindezeli ngandlela thize. Ubandlululo lwadala ukungathandani, ukungazwelani kanye nokungazani phakathi kwemiphakathi eyahlukene kuleli lakithi. Namuhla sinezinkinga nje kuleli kwaba ngenxa yalokhu okwenzeka eNcome nakwezinye izingxenye zezwe. Kepha unyaka ka-1994 waba yibhuloho esanikwa ithuba njengemihlambi eyahlukene ngenxa yalo njalo ubandlululo sekufanele ukuba siwele ndawonye sisimunye. Enkulumeni yami yokuvula isishayamathetho saKwaZulu Natali ngonyaka ka-2014 ngabeka ngobumqoka kwalokhu. Ngabalula ukuthi intwasa kaMbasa 1994 ingemqoka kakhulu emlandweni wase-Afrika kanye nomhlaba wonke jikelele. Ngale nyanga imiphakathi emibili ezwenikazi lase-Afrika yakhetha izindlela ezahlukene zokubhekana nomlando wazo. Zilomuhle umphakathi wokuqala kwakuwumphakathi waseRwanda enhla nezwe lethu mhla ziyisithupha kuMbasa. Ibhanoyi lalithwele umongameli waleli yazwe uHabyarimana wayengumHutu, ladutshulwa nokwafa kulo bonke ababephakathi kulo. Lesi sigameko kwaqala ukubulawa kwabantu okungakaze kubonwe eAfrika nasemhlabeni jikelele lapho abantu babefa kungaphakangwa mpi. Lempi Zulu yadalwa ukunukana phakathi kwemiphakathi emibili, amaTutsi kanye namaHutu, ngokudutshulwa nokufa kukamongameli
uHambiarimana. Ngokombiko owethulwa inhlangano iUnited Nations, ngabantu nje abangu 200,000 ababesekhaleni lalempi beguvuza umphakathi ukuthi uvukelane. Esikhathini nje esiyisonto kwabhubha abantu abadlulile esigidini okungabesilisa nabesifazane kanye nezingane. Manje ke laba bantu babe ngabohlanga lwamaTutsi, ngakolunye uhlangothi izinkulungwane zamaHutu ayingahambisani nalokhu kwabulawa ukubulawa kwabantu nawo abulawa idlanzana elaligovuza umphakathi ukuba uvukelane. Khona kuwo unyaka ka-1994 ngenyanga kaMbasa umphakathi waseNingizimu Afrika wawusuneminyaka engaphezu kwama400 wabhekana ngeziqu zamehlo, wathatha isinqumo esimqoka ngekusasa lawo. ENingizimu Afrika ngonyaka ka-1994 umphakathi walaba ababengabacindezeli nalabo ababecindezelwe bathatha isinqumo sokwamukelana njengabantu bezwe elilodwa. Yize kwakunzima ukuba futhi kungakholakali, lemphakathi yomibili yenza into eyayingqayizivele lapho iya okhethweni nokwaba isiqalo sempilo entsha kanjalo nomlando omusha wabantu bezinhlanga zonke eNingizimu Afrika. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemumva kwekhefu. Nina bakamsimude ovele ngesiluba phakathi kwamangesi namaqatasi, siyaphinda futhi siyakwamukela, siyakubingelela mungabe ke usanda kusijoyina ohlelweni ebukhosini. Lolu ke uhlelo olulandela isilo samabandla kanye nendlunkulu yonkana kaZulu. Ohlelweni lanamhlanje ke mbukeli sikwethulela inkulumo yesilo esiyethule ukuqhubeka isithangamisa bezindaba esigodlweni sesilo osuthu kwaNongoma enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Ngawubalula ngalowo nyaka ngoba ngifisa ukuba isizukulwane sethu kanjalo naleso esizayo siqonde esakukhethayo ngonyaka ka-1994. Iqiniso elithi nathi njengamaHutu namaTutsi sasingaqhubeka siqophe umlando wethu ngegazi. Izinhlangothi zombili zazinazo izizathu zokuqhubeka nokubhekana ngeziqu zamehlo, kepha kwathatha isizukulwane esinombono ukuba sithi sekwanele. Lezi zizukulwane sethu sakhetha ukuthula kunempi, sakhetha ukubuyisana kunokwahlukana. Sonke sakhetha intuthuko kanjalo nekusasa elingcono lezizukulwane zethu ezizayo. Izizukulwane ezizayo nalabo abazalwa emuva kwa-1994 kumele bazi ukuthi okwenziwa namhla noma okwenziwa ngomhla zingama27 kuMbasa ngonyaka ka-1994 kwakuyisipho sothando lwezwe lethu kanye nesizukulwane esizayo. Izinhlangothi zombili, abacindezelwa kanye nalabo ababengabacindezeli, babazi ukuthi okwakubabeke lapho ababekhona ngale kuka-1994 kwakuhunya. Kepha zombili izinhlangothi zazazi ukuthi uthando nokunye kuphela okwakungabawelisa ngale kwebhuloho lobandlululo nonya ngaleso sikhathi. Namuhla ngonyaka ka-2020 umlando usikhumbuzile ukuthi sonke siyefana phambi kaNkulunkulu. Ukufika kokhuvethe olubizwa nge-COVID-19 kwenze kwaba sobala ukuthi sonke siyadingana. Lesi sifo esinonya asikhethi bala.
sikhundla nandawo umuntu ahlala kuyo. Ngalesi sifo siyakhunjuzwa ukuthi imali ayikhona konke njengoba ngisho nezinjinga ziqinekile njengoba ngikhuluma nje. Okuyisimanga lapha ukuthi lesi sifo sikhinyabeza into esiyithatha kancane neyisipho esivela kumdali. Lapha ngikhuluma ngokuphefumula. Esikuqaphelayo ukuthi lesi sifo siyasiphoqa ukuthi sisebenze ndawonye njengesintu. NjengeNingizimu Afrika siyaphoqeka ukuba sibeke eceleni konke ukungaboni ngasolinye sibhekane nalesi sifo. Ukuphawula kamongameli wezwe ezinsukwini ezedlule kanjalo nokukadokotela uZweli Mkhize kuvele ngokusobala ukuthi uma singaqapheli kungenzeka lona kube nguKhisimuzi noNcibijane wokugcina kwamanye amalungu emindeni. Lokhu kuzokwenzeka uma siqhubeka nobudedengu bokungazinakekeli. Ngakho-ke kwabasha bantu bami, ake nifunde ukuqoqeka, ningalandi izifo nizozithela kubantu abadala. Namuhla ngikhuluma nani nje amazwe namadolobha amaningi emhlabeni avaliwe ngenxa yobudedengu obunike isifo lesi ithuba lesibili. Izinkomba zisho khona ukuthi impendulo ilele kithi ekuziphatheni kwethu. Izolo silale emhlabeni abantu abasuleleke ngaleli gciwane abayizigidi ezingama-3,253,728 73,253,728. Kubikwe ukuthi izifo ukhungethe bese lithathe abantu abayizigidi nama-6,330,211 1,630,211. Lezi zibalo bakwethu ziyethusa. Okwethusa kakhulu lapha eNingizimu Afrika ukugcwala kwamagumbi ezibhedlela. Lokhu kwenza kube lula ukuqonda ukuthi kungani uhulumeni ebuyise eminye imigomo encane. Cabanga nje ukuthi njengoba zigcwele izibhedlela ngenxa yokhuvethe, kusazokwanda abalimele ezingozini zemigwaqo nalabo abenama kuze kweqe ngalesi sikhathi sikaKhisimusi. Umkhuleko wami ukuba bonke abasebenza ezikhungweni zempilo kuleli nasemhlabeni jikelele sengathi uSimakade angabapha amandla nesibindi sokubhekana nokukhulu okuzayo. Ngikhulekela nemindeni yabo ukuthi ngalesi sikhathi iqine ekubasekeni nasekubamukeleni ukuthi bayithemba lezi nkulungwane zabantu. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemumva kwekhefu. There were more than 73 million people were infected with COVID-19. It was reported that a total of 1.6 million people had died from COVID-19 complications. These statistics are scary indeed. What is more shocking in South Africa is congestion in hospital wards. Such things make it easy to understand why government had to revert strict measures.
In addition to the hospital wards being filled by COVID-19 patients, they still have to admit road accident victims and those who are victims of overexcitement during the festive season. So I put in my deepest prayer that the health workers in South Africa and in the world, may God grant them strength and courage to face the ensuing wave. I also pray for their families in their trying times to support them and to accept that they are hope of millions. Angazi ukuthi iziphathimandla ziyayiqaphela yini indlela okwemukelwa ngayo imali le ebizwa ekokwa uhulumeni ewu-350 emphakathini yethu. Kuyisicelo sami ke lokhu kuhulumeni, ikakhulukazi laba abaqondene nokukhishwa kwemali, baphume bayobuka izinyokotho ezenzeka emaposini nalapho kulandwe khona le mali, ukuthi ngeke bengasuleleki ngegciwane abantu kulezi zinyokotho eNingizimu Afrika. Ake uhulumeni abuke enye indlela yokukhokha le mali. Angisho ukuthi abantu abephucwe le mali, kodwa uhulumeni akavikele abantu agweme lezi zinyokotho. Kuyabiwa nokulimazana kwabantu uma omunye esengenele omunye kulezi zinyokotho. Abantu sebelala phandle eduze kwalezi zikhungo. I wonder if the authorities are aware of how the 350 social relief is distributed to our communities. I implore them to go out and inspect the congestions and long queues at the post offices where the distribution is done. How can people escape infection when they are forced to be in such congestions in our country? Government must rethink the distribution method of this relief in order to protect people from infection through congestions. We have also received reports of people hurting each other over jumping the queues. People have resorted to sleeping outside these institutions in order to be ahead in the queues the following day. Namuhla ke lesi sifo sithi asibe ngabavikeli bethu abaseduze kwethu nemindeni yethu. Ngalolu suku lokubuyisana asingagcini nje kuphela ngokubuyisana njengemphakathi eyahlukene, kepha amaqembu epolitiki nawo awagqugquzele ubunye emaqenjini awo. Akube khona ukubuyisana emindenini nakomakhelwane, akube khona ukubuyisana ezigodini ezilwayo, emabandleni alwayo, akubuyiswane emateksini nakuwo wonke amazwe anezimpi kuleli lase-Afrika. Ngeke sizinqobe lezi zitha ezezimpi zethu sonke ukhuvethe uma siyinhlakanhlaka. Ngakho ke bantu bakababa, ngiyafisa ukuthi sengiphetha inkulumo yami, ngifisa ukubonga isizwe ngokuba nathi njengendlunkulu kaZulu ngesikhathi sigubuzelwe yifu elimnyama. Nani ngiyanikhalela Zulu olahlekelwe izihlobo, njengoba nihlale nenza nakulokhu nikhombisile uthando eninalo ngobukhosi benu. Nitshengisile ukuthi izingane zami ngezenu, njengoba nezenu izingane kungezami. Ngalesi sikhathi ngibeka bonke abedlule ebuhlungwini
bokhanjelwa ngamalungu emindeni yabo. Ngibeka labo abalele ngandlebenye ezibhedlela nasemakhaya. Kithi sonke lo nyaka ushiye izibazi eziyohlala njalo zisikhumbuza ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngoba ngeke avume libhubhe ngathi. Ekhona nje ezindaweni zonke uNkulunkulu usinikile amandla omqondo ukwazi ukuzivikela manje. Isikhathi sokuthi sizivikele thina nemindeni yethu ukuze lingabhubhi ngathi. Impi yanamuhla esibhekene nayo akusiyo eka 1838. Impi yalesisikhathi ukhuvethe nokulahleka kwemisebenzi ngenxa yalo ukhuvethe kubuhlungu. Nginifisela ukhisimuzo omuhle niudlele emakhaya nonyaka omusha nawo nudlele emakhaya ube unyaka onezibusiso kube nokuthula ezweni. Bangahlukunyezwa abantu besifazane nezingane nogogo ngesikhathi sokuvaleleka. Ngithi ke Zulu omuhle nakwiningizimu Afrika yonke makungafi umuntu bakwethu. uNkulunkulu anibusise, ngiyabonga. Kungaka ke mbukele besikuphathele kona ohlelweni la namhlanje sihlangabeze futhi ngeviki elizayo.